Yaba mfowethu sanibonani. Hey, hamba kanjani lapho ungalenza? Yazi ngilele lapha ngiyacabanga. Ngicabanga. Ngibona ukuthi ayikhona. Kuzomela ukuthi ke sikhulume. Cha, ngifuna silungise le ndaba le. Abantu abathandanayo. Akhohlwa njalo ukuyo-subscribe lapha. I-like and follow and comment. Yabo? Nani? 3000. Right. Kwemajongo lalela ndozanda ngitshela. Ungavumi umuntu wakho othandana naye ekubiza ngoBaby. Ungavumi umuntu wakho, intombi yakho leyo othandana nayo, ohlala naye emjondolo, ikubize ngoBaby. No. Is it no? Thina sibizwa ngey'bongo thina. Sibizwa ngey'thakazelo thina. Kuthi awupembe kaloko othwayo sawubona baba. Ngithi yebo nkosikazi. Kuthi ubaba ngabulele kanjani? Ngithi cha nkosikazi ngawusuzwile. Athi ubaba sengimlungisela amanzi ogeza asekhona baba. Hawu uNkulunkulu wami. Mangithi ngavuka ngithole ubeke nesixubo. Uyayibona lento leyo. Le nto yokuthi manje uyijonga uyasiqinela lapha emathaveni. Uyasishaya lapha endaweni zokucisha ukoma. Kodwa endlini ubizwa ngoBaby. Hayi bafowethu. Yabona ingakho abafazi bedonsa amakhala kanje. Ingoba niyabavumela. Yazi umfazi ufana nani? Umfazi ufana nenja. Inja ayinqena ukuthi kukhonkothi lapha. Ingakubona ukuthi uyasaba isondele. Ngabona ukuthi uyasaba isondele kugcina uxavu amaqakala. Yingoba uyijwayezile ukuthi wena ahlahle novalo. Umfazi unjalo. Ngicabanga ukuthi niyangizwa. Yabo makuwukuthi uyijongo. Uma uyijongo awubizwa ngegama. 1. Yeah. Uma uyijongo awubizwa ngamagama ama-slave queen. Ubizwa ngesibongo. You understand? Ukuze ube ubaba kusasa. Hayi lento yokuthi baby I'm tired please cook for me. Uthek. Mina ngiyabo ngize ngibe ngangikwazi ukupheka. Mina umfazi wami uyazi ukuthi hayi ubaba kaSiphesihle usimelane akwazi ukupheka. Ngikwazi ukupheka mina. Yeah. Ngikwazi ukupheka. Uyazi nje wami ukuthi mina ngipheka ebhodweni nje ngifika mangabe eshile yena. Imepe shokho esitofu ngiyowisa ugesi lapha bese ngidlula khona ekitchen. Angiye ekitchen angililoko ngisho amanzi. Yayizwa leyo nto. So bafowethu uma kuwukuthi uyindoda kumele uyifundise ukuthi wena ubizwa ngesibongo. Because umuke waba umfana urepresent uyihlo. Yeah. Lento yena yokuthi kancane baby I'm hungry baby please come here baby women on top baby what hayi amasimba lawo. Amasimba lawo baby bani bona lapho. Wabizwa ngobhobho wabizwa ngoBaby ude matinyo yini. Awunawo yini amazinyo wabizwa ngoBaby kangaka. Hayi fuck off le ndaba yabo baby. Ingakho abafazi bazomthatha njengezingane because vele ukubiza ngegama lezingane baby. Hayi ngisho ngathiwa imomozi imnandi kanjani kumele akubonge yebo akubize ngezithakazelo zonke. Yeah. Uyayizwa leyo nto. Athi Ndlovu boya benyathi baba uloku uyishovile nje ikhebula uyigqiba ucindezela ubhontshisi. Yeah. Hayi lento baby ihada sek hada abantu. Hayi bafowethu ungayivumeli lento.
umfazi always uzama ukukubona ukuthi ukwade ufikephi. Meke wakubiza ngoBaby, nakusasa uzophinda futhi akubize ngoBaby. Nakusasa futhi akuphinda akubize ngoBaby, ngelilanga uzomza ethi wena akukhombe ngomuntu kanje. Because vele uBaby wakhe. Uyayibona? Ngisho ngathiwa ende kunalento yenu yokuthi bafana intombi yakhe yakuvakashela uhlala la eThekwini okanye uhlala eGoli. Ikuvakashela intombi suke emakhaya okanye suke elokishini. Ize endlini yakho, mase ifika endlini yakho ingakwasheli. Ingakuphekeli. Ingakwenzeli lutho ithi ngoba wena uyilobolile. Kodwa wena uyinikeza imali. Kodwa wena uyalala nayo. Hawu! Phela into emqoka bafowethu esiyilobolela abafazi imomoza. Ngifuna ungitshela, ubona umfazi nje esuka le kubo ezohlala la ulanda ipipi. Umfazi mesuka le kubo ezokwenda la ekhaya usuke landela ipipi. You understand? Lento yokuthi hayi mina ngikwasheli ngoba manje awangiloboli kodwa manje ukhaluza ufuna ukuza ngaphezulu. Amasimba lawo. Mina mangingathola intombi ezongitshela lawo masimba ngivele ngiyibhlokhe same time isela endlini. Ya, ngithatha isandla sayo ngiyibhlokhe ngesandla sayo ngoba iyangixhaphaza. Uyayizwa leyo nto? Awukwazi ukungitshela ukuthi wena ngikushelelele ematshotshombeni sengizokuletha la endlini uzongitshela ukuthi angeke ungiphekele kodwa imali yami uyayidla. Ngeke ungiwashele kodwa imali yami uyayidla ngoba ngakulobole. Msunu. Ujwayela kabi, ngeke ukubone lokho. Mina nginitshela kahle ngithi makuwukuthi bafazi niyiphethe kahle nina niyathanda ukulotsholwa ningalali ke nabafana. Kusho ukuthi akekho umuntu ongelona ivirgin. Wonke umuntu kumele ukuthi angene emshadweni eyivirgin ngoba ngithi wona akalotsholwa. Awuyenzeli lutho indoda ungalotsholwa. Kumele ukuthi ungene emshadweni uyivirgin ke. Uhlokozelwani ke makuwukuthi wena awulotsholiwe. Usuka le uzoba ngumsindo la kodwa uvuke ekseni uthi awufuni ungiwashela ngoba ngikulobolanga. Ubukhalelani ke ebusuku? Siphupho. Bafowethu. Lento lena ayisebenze le. Akuyona umhlobiso lento la ayisebenze lento. Ningavumi indonswa ngamakhala abafazi kodwa manje bandonse ngamakhala. No. Vuke ekseni umuntu ufuna imali yokugibela, imali yokudla, imali yerent kuba kodwa akafuni ukungiwashela lowo muntu ngitshela ukuthi kumele ngimlobole kuqala. No, uzokwenzana endlini yami? Ngifuna ngikulobole hlala kini. Ngeze endlini yami ngoba mina umuke weze endlini yami vele kusho ukuthi uzovula inyawo. Ya, uzovula inyawo. Ngoba vele ngitati vula. Ya. Bafowethu ningavuma abafazi benigwajise. Nigwajiselwane namadoda. Umuntu wesimame uma ekutshela ukuthi baby mina ngeke ngize ngikwashe vele umshayela nesitina la nala ngenqindi shamlomo ngenqindi. Oqala nje usephazamile ngokuthi baby uBaby wani nalo. Hayi man. Hayi. Yabona kumina ka lalifakwa ke la libuya nesihlama. Ya. Alifakwa libuya nesihlama. Alifaka nje nokunyaka wonke. Umfazi bafowethu uma usumtholile kahle kahle uthando lasemjolweni kumele kube yilona uthando olukudonsela emshadweni. You understand? Uma kuwukuthi siyajola njengamanje kumele ukuthi ngiyibone impawu zokuthi ukulungela ukuthi ngikulobole ukulotsholwa mina nawe singangena othandweni. Singangena emshadweni. Hayi ukuthi uqala ungigwajise la emjolweni songena emshadweni vele usungijwayela amasimba because uvele usubonile ukuthi mina I'm very weak. Yayibona lento. Sothi sikhuphukela lapha emshadweni uvele usudakiwe. Uswazi kahle ukuthi lo muntu uphathwa kanje. Ende kunalento eningayazi majongo. Yabo makuwukuthi uthola intombi namhlanje. Uhamba naye endlini.
Umuntu wansi wakuqoma. Ake ngijule ngale ndaba. Yini umshado? Ngike ngigxile la emshadweni. Uyabona bafowethu, umshado uma umuntu wesilisa nomuntu wesifazane bevumelana ukuthi mina nawe sesiyathandana, ngiyakuthanda nawe uyangithanda, siyathandana, nisuke nithandana ne. Uma nisuka la niyombatha ingubo ndawonye, nilale nihlangane ngokocansi, vele senishadile. Ngisho wathiwa nilale ethaveni okanye nilale kuphi senishadile, because senishare umoya, senishare ispirit. You understand? Wena igazi lakho lisele kulo, nalo igazi lakhe likhona kuwena. Mfazi wakho loyo, wonke umuntu olale naye wazi ukuthi umkakho, myeni wakho. Makuthiwa ndoda nabafazi abangayiqala phansi ukhawunte bonke abantu owalala nabo, because igazi lalowo muntu likhona kuwe. Amadlozi kuba akulandelela, unesikweletu kumele uyokhokha. Asusani madoda. Ngiyakhuphuka inkunzi yobhemu namhlanje. Afana bakithi ngizonigila nje. Uma kuwukuthi ngithe ngihamba ngabona intombi ngayihalela, ayishela, yanginika inamba yayo, yangiqoma, ngalala nayo, sokumfazi wami. Kodwa umuntu ogange kakhulu yilo othethe ubuntombi bomuntu waqede wayilahla. Lo muntu unecala, ngoba lowo muntu impilo yakhe yonke uyolandelwa yizikweletu. You understand? Noma singeke phela sikulonde, kodwa amadlozi azohleze kulandela, because wena ungena esibayeni, ugqekeza isibaya, wangena wantshontsha. Yayizwa leyo nto, wathatha izinto ongamelanga ukuthi uzithathe ngaphandle kwenhlawulo. Kumele uhlawule, uthenge, waziwe ukuthi wena umuntu ozovula lo mnyango wakasibanibani, wena futhi ozowuvala. Uyayizwa leyo nto? Yingakho ubona ubufebe bungapheli. Abantu uzovulwa yilobo ntombi, aqeda ahamba ayolala nalo, alale nabantu abawu-16, meqeda athi sefuna umshado. Kanti yini umshado? Ngoba ungena umshadweni ungena uphelele uyintombi. Abanye bangena emshadweni umuntu esenenqwaba yey'ngane, 19 wey'ngane, umuntu usethi hhayi sengifuna ukungena emshadweni manje. Yebo, ya sengifuna ukuyogana. Uganani namatolokisi angaka? Uyahlanya, ufuna uzogcwalisa umuzi la, ufika vele usuphelile. Awuzile ukuzogana wena, uzorenta la ekhaya, uzocela indawo yokuhlala man. Awuzile ngesihle wena, uzosibayela umsindo. Yibo abantu abazovuka bethakatha lapha. Umuntu ethi mina uma uzongithanda ngicela ungithande ney'ngane zami, futhi ngani zokwenzani? Ayikho leyo nto. Yabona uma kuwukuthi-ke umuntu udicayida umuntu udicayida ukuba umuntu womuntu, kumele ukuthi azazi ukuthi umephi. Makuthi uyazazi ukuthi usuyiscrapper, thola esinye iscrapper, nibe yiscrapper nobabili. Uyayizwa leyo nto? Makuwukuthi uyazibona ukuthi wena vele usumoshakele, thola olunye uhlanya olufana nawe olumoshakele, limoshakale nobabili. Ngoba ngempela bafowethu, akukho mnandi ukuthi uyindoda uzigcine ungazalisi, uzigcine unomsoco wakho, kuthi ekugcineni uhambe uyothatha usukela inkuzmalanga kanondinda nonkroyi uzomfaka emagcekeni. Lowo muntu uzofika akukhoshe embedeni, uzofika akutshela ukuthi no, sithando sami kwenziwa kanje. Wena ukwazi ukwenza kahle, yingakho bezonikhothisa iy'nkomo, ngoba ninangqondo. Angicabangi, ngithatha ubukhosi bonke wanikeza umfazi. Umfazi akaphiwe ubukhosi. Umfazi usuka nobukhosi bakubo, ezobethula la ekhaya, abubeke phansi. Yingakho mina umfazi mekunikeza ukudla guqa, mekunikeza amanzi, anything, mekunikeza noma efukukhuluma nawe, esukele eze la ezoguqa. You understand? Because uwumfazi, athobele umthetho. Futhi umfazi manje semagcekeni akavumelekile ukuthi acaluze la emagcekeni engathwele ekhanda iduku. Kumele ashuqule umfazi, kumele athwale ekhanda umfazi, okuyisimboli yokuthi uthobele umthetho wala ekhaya. Uyayibona nto?
kumele ukuthi awuthobele umthetho wala ekhaya. Into yalokho ukuthi kumele ukuthi athwale ekhanda, engahambi ngekhanda njengathi mhlambe sisamadoda sibaningi. No, ingakho umfazi ungavumelekile ukuthi lokhu nje agunde imbungculo. No, akuvumelekile lokho unless mawukuthi uhlala kubo mhlambe angazi. Kodwa makuwukuthi umfazi ulotsholiwe lowo muntu wathelwa ngenyongo la ekhaya, uzothubela umthetho wala ekhaya azayofa. Ngenxa yokuthi simlandile le sifuna ezosisalela abantu, ubuhlobo kubo kaNdlovu okanye kaSithole okanye kuphi. You understand? Sifuna abantu abahle abafana nabakubo. Ingakho iy'ngane zami kothiwa omalume. You understand? Mabesho kubo la kuzala khona unkosikazi bazothi komalume. You understand? Ngoba ithina esisukela sawucela ubuhlobo le. So-ke abafazi ningabaniki konke. Umfazi uma engakhuluma namhlanje afika athi baba yazi ekhaya kulanjiwe, so bengicela ukuthi-ke sibazame ngempuphu, ungasheshe uvume. Noma ubone ukuthi ngempela kufanele, no, umtshela ukuthi hhayi ngizwile, qeda ulayithe ugwayi libhekele, uhambe uyotshwaleni ubuye, uthule nje kuphela iviki, ya bese uyamphendula-ke. Ungasheshe uphendule umfazi akutshela ukuthi hhayi baba bengicabanga ukuthi sithathe le moto encane sinikeze ubhuti wami, nawe uthathe ukhiye amnikeza. No, sumoshile. Sasa uzovuka futhi ephinde acele okunye, sasavuke futhi aphinde ngelinye ilanga uzocela ikhanda lakho ngoba unomusa ngithi. Ngelinye ilanga uzocela ukuyolala nenye indoda. Ngikhumbula mina dala le kudala impela ko-18 something sakhula thina, leli khehle lalidlisiwe. Leli khehla leli wawuthi uma ungalitshela ukuthi yise kasibanibani udlisiwe, kwakungaqhuma isibhamu, wawungadutshula ufe. Kodwa wayevuka wayethi uma efika endlini ntambama, efika emzini wakhe ntambama, afika afice umfazi egezile. Umfazi athi ngicela umphelezele ngiyolala kusibanibani, akade amphelezele. Uma efika egethini ethi angishongo ukuthi ushaya u-2 ekuseni ungafika endlini, ngiyoma la ngikulinde. Umfazi uma eseqedile indoda imhlangabeze. You understand? Lelo idliso. Kodwa idliso lisukaphi nayo? Yabo nje makuthi uhlaza uphunga lenja kanje uyazazi ukuthi ubani. Ngeke idliso lisebenze. Idliso lisebenza kubo labafana abakhotha inkomo la. Umuntu esukelana nesibumbu nje afake ishaya isilevu sishone. Hawu. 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 Hayi. Awu. Awungeke abafana bakithi ngeke, ngamane ungibulala, mina ngeke. Yabo nje hayi bafana bakithi ngeke. Abafazi yabona bafowethu ngifuna ukunitshela ne. Izinja zisebenzisa umlomo, ukubamba zisebenzisa umlomo, ukukhuluma zisebenzisa umlomo, ukuhamba nokwenza yonke into zisebenzisa umlomo. Ne-romance yezinja isemlonyeni. That is why abantu babona le nto yaqala kanjani yokukhothana le. Le nto yokukhotha yaqala kubelungu. Abelungu balala ney'lwane, abanye babo balala ney'lwane, ingulube, izinja nani nani. You understand? So bathatha isitayela sezinja bazifaka ngapha ebantwini. Uyayizwa leyo nto? La kwaqala khona into ezifana no-dog style, okukhothana nani nani, kwaqala ebalungwini bekubonela ezinjeni. Nina nabantu abamnyama nikuthathaphi? Ngisho ukuthi umfazi usebenza uhola imiliyoni, mina ngisebenzi ngihlala endlini, athi phungane nje ngicela ungikhothe, hayi ungadili komthangala. Mina ngiyena ubani umfana wakhoza lo SK, ngeke ngiyenze le nto leyo mina, ngeke. Ngamane ngihlupheke kuze kubuye uJesu, ngihlupheke ngamane ngiyokhotha itshe, ya ngamane ngikhotha itshe. Hayi mina la kuyasebenza la kuyasebenza kimi le nto le eyami, angirenti, angikhokhi lutho ukusebenzisa ingqondo. Ezama mazi ngawusafuna ukusebenza
ngamane ngifake isibhamu ngife ngoba manje ayisekho into engiyiphilelayo emhlabeni. Bafowethu, ngishilo phambilini ukuthi uma umfazi esesikhathini udlala phansi, alale phansi umfazi, uyolala embhedeni, okanye wena ndoda ndlala phansi ulale phansi, okanye uye kwenye indlu yolala khona. Umfazi akambathi ingubo eyodwa nendoda while esesikhathini. Kukwenza ube yisiwengu sokugcina ukuphefumulelwa umfazi ophayo. Ya, ingakho kumele ukuthi indoda before iganwe isebenze, indoda yakhe izindlu, iyakhe umuzi, ibe nemali ukuze ungaxakeki. You understand? Umfazi uma esensukwini zakhe bafowethu, esensukwini zakhe umfazi akambathi ingubo eyodwa nendoda. Ayijiki leyo, qiniso. Hamba ubuze umkhulu wakho uzokutshena, hamba ubuze amakhehla ngakini azokutshena ukuthi why kushiwo kanjalo, why umfazi kungamelanga ambathe nendoda esesikhathini. Angisho mina inkonzo yasekameleni ukwembatha ingubo yinye nomfazi osesikhathini, ngisho athiwa nenzi lutho, akukho right. Ingakho kudala amakhehla ayengalali. Yazi uma ufuna ubona ukuthi into engiyikhuluma iqiniso, amakhehla kudala ayengalali full time nabafazi babo, wawunembhede emibili endlini. Hamba ukubuka ugogo wakho nomkhulu wakho manje ukuthi balala ndawonye na. No, ugogo uzolala laphaya, umkhulu alale laphaya. Kwenzelwani? Kwenzela ukuthi azale abantwana abanenhlonipho abahle, bethi bezombatha ndawonye bebekhumbulana. Yingakho uma ufuye iy'nkomo uyazi ukuthi iy'nkunzi ayihlali ephadokini eplazini elilodwa, eplotini eyodwa ney'nkomazi. Makuwukuthi umfuyi oqotho owazi umsebenzi wakhe. Iy'nkunzi ayihlali ney'nkomazi ngasho ukuthi esibayeni esisodwa. Kwenzela ukuthi kungazaleki iy'nkomo ezingathi ezitshekile kanje ezinamabatha. No, uma kuwukuthi unomfazi, mazi umfazi wakho ukuthi uyanini esidulini, uyanini emthonjeni. You understand? Uzokwazi ukuphepha, uzokwazi ukuthi usinde kwezinye izinto, engakuphekeli, angiwasheli futhi ezinye izinto esey'nsukwini zakhe. Bakhuthele ukukhuluma abafazi, kodwa abakwazi ukuthi bayiphoyizini kangakanani. Umfazi unayo yonke into emzimbeni, une-electricity. That is why uzobona uNonkroyi bethanda ukuveza amathanga uma behamba emgwaqeni. Umuntu asukele isikibha eside aqeda afaka ithayini bese uyasikhuphula-ke la ey'nqeni. Uyazi ukuthi vele nina nizodomeka nimqalaze. You understand? Usathane ubambulele lokho ukuthi nina phela ninogesi emzimbeni. Isono sendoda sesweni, umike yabona indoda sifuna ukuthinta. Uyayibona nto leyo? So umuntu wesifazane bafowethu muhle mubi, engakubulala, engakukhipha after ekufeni. Ingakho kumele umazi ubuhle bakhe, mazi futhi nobungozi bakhe nobubi bakhe. Nkosi yami bakithi, hawu kodwa uNkulunkulu wami shembe. Ha, iyakhuphuka le nto mani. Ngiyagqilaza bafana, ngiyangqilaza nje, ngimgqilaza ngesintu bafana. Kahle ngiyanikhulisa. Uyayibona lento leyo? Umuntu wesimame kumele ukuthi umazi ukuthi uthanda ini, akathandi ini. Ngiyeza futhi ney'cwele. Thatha isandla sakho-ke uye laphana ufike usubscribe, ufollowe, ulike, ukhomente Phungalenja TV, wenze zonke lezi zinto ongazenza. Ngiyeza ney'gcwele bafana bakithi, ngiyeza ney'ndaba ey'gcwele, ngizonitshela, ngizonikhulisa. Okugcina, akekho umuntu wesilisa onemvume yokuthinta umuntu wesifazane ngempama. Akuyena umfowenu lo. Lo muntu ushawe kubo u-right, uzongena emzini ngoba use-right. Makuwukuthi ulihlaza myeke, mbuyisele kubo. Akashawe umuntu wesifazane, akashawe. Lokhu kubeke nje ekhanda ukuthi umuntu wesifazane akashawe. Ingakho kuthiwa uyisitsha esibuthakathaka. Awusukani madoda. Abanikazi benkomo, umuntu odla ekhala, ya, umuntu ophethe ukudla okumnandi okubheke phansi kodwa akuchitheki.
Mshayelani umuntu onjalo? Mshayelani umuntu ophethe imnandi nuka? Mshayelani? Wenzeni? Vele iy'ngane. Umfazi uyambiza uhlale naye phansi umkhuze. Uthi yabo lento nale ngiyithanda. Ubuyisela kimi. You understand? Axolise, azehlise. Ungabona indoda ikhulunywa la umfazi. Ihlaza leyo ndoda. Ayike uvutho, kumele ibuyisele ebhodweni. Umfazi akumelanga aphakamisa ivoice endodeni. No. Mina umfazi uma ngaphakamisa ivoice ngavele ngihloma somlilo emlonyeni. Shisa amathumbu la. Umfazi kumele ukuthi athobe. Iyodwa induku yokujezisa umuntu esifazane. Beka la empedeni, ukhipha ipiki nomqala. Shaya nje. Service. Sevisa ndoda. Uma uthi akusaseviseki, hamba uyochatha woza ukopha ngale ndlela lasukufundisa ukuthi kuchathwa kanjani. Ya, clean isisu ube right be clean. Ingene ekamelweni. Zobona unkosikazi wakho ekuthobele vuka ekuseni. Kumele ukuthi umfazi mewasha laphana becula. Ya, wababiza bonke Noah, wabakhela incanawe, wathi imvuli umbone, uyabona, ethi mengena la endlini umbone ukuthi ujabulile. Hayi ukuthi umfazi abe nobuso bukangizwe la ekhaya. Umfazi akabonakali ukuya le noma uza ngapha uhlinile nje. Hayi. Umfazi kumele ahlale happy. Ukuze akuhloniphe umfazi. Angabonenye indoda ingcono kunawe, kumele usevise. Wena ndoda kumele usevise umfazi. Ujabulise umfazi ekameleni, ujabulise umfazi ebhedini. Ngisho usukhathele ubuye emsebenzini, hey, jabulisa lo muntu. Ngoba nje kuthiwa abafazi akumelanga basebenze. Wena ndoda kumele usebenze. Uma usemsebenzini le, usale seviswa abanye la. So uzongena nala endlini service. Ya, ngoba thina siyimishini yamajesi phela ayikhathali lento. Sevisa kuzophuma ilanga isevisi. Uthi uyafika uthola umfazi ujabule kancane kancane ubuka iprofile picture yami. Kanti hayi bengila ebusuku. Wona busy le ugada belungu. Lalumile nje embongolo. Mina ngiyasevisa endlini yakho. Sevisa ndoda. Hey. Sevisa. Service. Umfazi ayikho. Yabo nje besuke kubo. Lande loni ipipi ngqo. Akalandanga ukubulanda amapipi uzofika lapha kunagate lapha okanye aye lapha elokhuzana eworkshop eThekwini afika khumulami lapha abathengayo bamservice abe right. You understand? So bafowethu ake nizame ukuthi ke nibe amadoda ongcwele, niyeke ukukhuluma kakhulu, niyeke ukuba yingcela mthondo. No, indoda kumele ukuthi izazi ukuthi ubani. Ngathi mina ubaba kaSibanibani wamithisa ngephutha doda. Doda bakho buyashoda awuphelele. Isithutha. Isithuthuvi. Isilolena. Something went wrong kuwena. Your head is full of rivers and you're stupid anyway. Yeah. Thuka English man. Umfazi kumele ukuthi umazi umfazi wakho ukuthi unela nini. Kumele kube uyena obalekayo empedeni, hayi ukuthi indoda ithi jwajwa kabili iqeda isuke iyophuza amanzi. No. Kumele ushaya ujuluke lapha ngathi uthelwe ngamanzi. Ya, usuke lapho uyothatha ithawula. Usula cabanga usuqedile kanti khangiqela qala phansi. Uyayibona lento? Kumele ukuthi uma kuthi uyindoda yangempela madoda indoda hayi ikhehla. Uyindoda umfazi kumele ukuthi umbambile. Meqala ukuthi yehla phela yilawo kumele uqale khona ukuperforma ke lapho. Ya. La ubumkhipha inkani olalo ngobumkhipha inkani la. Ubumkhipha inkani. Akumelanga ukuthi uma uqeda ukumnamathela umfazi wehle, kumele uwe. Ya. Naye ubona ukuthi hawo uNkulunkulu wami inkani iphele yonke inkani. Aqala faint kancane lapha. Bese usuka lapho ulayitha ugwayi ume lapha umbuke kanje. Methe ngathi uyaphakamisa ikhanda engathi uyakubona ngathi ufuna ukusmayila mphinde futhi. Ya, ethi uyajumpa ukhale kuyena. Abaleke uyohlala esitulweni umbambe khona la esitulweni. Fithize lepi estofini umlande khona lapha estofini, phakamisa umbeke phezu kwefridge. Hlabe too much. Mfazi loyo ufuna lezo zinto lezo. Ngelanga ke bese uba soft ke
kube sekhaya-ke kube mnandi. But esikhathini esiningi umfazi kungapheli iviki la ekhaya ukhiya emnyango, kungakhiwanga iminyango lapha kungafanga amafastela. Ya phakamisa unyawo elibeke ethi ufuna ukuphuma efasteleni ubusula. Ethi umfazi ethi usukuma ethi udunuse thatha isicathulo izokunento ethi shuxe. Sobona uzokuhlonipha. Hayi lento yokuthi baby I'm tired. Please touch me here. Uyindoda. Kumele uthi uma ungena elanga lapho uhlinile la. Umbuzo ukuthi hey wena yini ugqoke endlini? Kumele uhambe emapunapuna. Ya usho emfazini. Mina uthi uyakhumbula nje ebone ya bafowethu ngeke ngikhulume konke. Man nanifuna ufundiswa yonke into namadoda. Hayi man. Mfazi kumele ukuthi mayekubona akujabulele. That is why ubona omama kudala makolesihlanu kuthi ubaba uyeza endleleni. Akulalwa kuyuklinwa uNkulunkulu wami. Ingane igeze kube mnandi. No, uthokozile udinga something ezokwenza ukuthi le ndoda imifika la ekhaya inhliziyo zingabe mnyama. You understand? Udinga something yokuthi amthokozise umyeni wakhe because uyazi ukuthi nawe uzothokoza. Hayi le nto yokuthi indoda emisendleleni ithi ngiyeza, umfazi senesistress manje ke umfazi usiyathetha ke manje umfazi akasazi enzeni ngoba wena sidlamlilo usendleleni. No. Kumele ukuthi uthole thanyela ibala kuklini yonke into imi ngomumo ingane igezile zizinhle abantu bebahle. Inkomo zonke zesibayeni. Uthi ufika kanjeni ufika ujikathi ubeke ikhwama ujikathi-ke bheke ulinda ukuthi ilanga lishona. Phela ngithi yazi indoda ifika ebusuku. Abantu bengena endlini ingane ziyolala ngale. Isuke leyo nto. Vele ubaba mefikile kumele ready ikhalele phezulu. Kuyaliwa le ekamelweni. Ya full radio laphana amakhasethi. Ya cassette nasazi cassette ke nama lokhuzana lento le ngathi iCD ama record. Yabona? Ya ithi mayisiphelile icassette ithathe kanje uyishaya esandleni kanje iphendule ibe fire ngapha eziyi6 zingapha ezo6 ngale phendula kanje icassette ifire ngale. Ya zikhala no A no B. Zikhala. Yezwa. Hlala uphuze ekhemesi laphana. No, akudlala uphuze ekhemesi. Ziyakhala lapha ekameleni ubaba ufikile. Ubaba futhi uma indoda kumele wazi ukuthi umfazi wakho namhlanje ulale nendoda. Uthi uyangena nje endlini umbheka umbone ukuthi ulale nendoda. Kube uye okutshelayo. Okanye athatha impahla zakhe aye kubo. Ungazi umbuze wena. Uyayizwa le nto. Uma ukuthi indoda kahle ehlonishwayo indoda enesithunzi indoda kumele ukuthi ubonakala. Yabo mina abafana bakithi vuma untshela bayazi la ngihlala khona mina abafana abancane abangangami 26 years kuya phansi bayazi ukuthi uma qhamuka mina kumele banyakaze 30 years kuya phansi. Khona omunye ngamthola lapha eganga ngihamba nensizwa lapha ngangifakazela insizwa lapho sipha kaMashu umfoka sibiya engangifakazela ngathi ngihamba no screwdriver siya eNdwedwe emcimbini ebusuku sihamba ngequantum ebusuku sihamba sathola umuntu odlengula lapha sangamuyisa epolice station samphanyela bhitha khona la adlungulela khona. Ya sisuka kaMashu sibheke eVerulem. Ya samphanyela bhitha khona la aganga khona sangamumisa emaphoyiseni samshaya strong simthole rapper intombi inqunu ihamba ngephendi sayithatha leyo ntombi sayishiya kubo. You understand? Lo muntu wayemdala kumina impela la ko40 yimuntu oqala waqala ukubamba lo muntu ngesibhakela ngaqala ngewindi ngingaboni ukuthi imoto ivaliwe ngeke ngilikhohlela la. So ke bafuna ngifuna ukukhuluma kakhulu ngezimpi zami. Ngifuna ukunitshela ukuthi lalani ngintshela umfazi uma engumfazi wakho akabe umfazi wakho mazi in and out. Uma kungene enye indoda kumele ukuthi uze ukuthi no khona okukhona okungenile. You understand? Umfazi hayi ukuthi
ahambe lena usevisi abuya angene endlini awuzwa lutho wena uyabuya nawe ufake into yakho le encane engange-9 mm. Hayi no, faka into yakho engangekamthandeni lapha awuzwa lutho. Hayi kumele ukuthi uma ungena lapha uzwakale ukuthi no khona into ekhona, kodwa umbheke ebusweni kanje uthi yeyi wena khuluma, aqhaqhaze la vele achame esemtime ya bese uyasuka lapho umthathe umise kubo, ufike kubo laphana ufike ukuthi hayi ngilethe uMansele lapha okanye ngilethe uMandlovu lapha khona into afuna ukutshela yona ngiyahamba. Ubujike uhamba awuhambi ney'mpahla eyi bazosala bembuza alandise sonke isitori, ibona abazokutshela ukuthi kwenzekeni. Kodwa umshaya umbulala umfazi, umbulala umfazi, akabulawa abafana bakithi, akabulawa umfazi. Umfazi yingane, uma usumlobolile umfazi uyamthenga kwabakubo, ngisho nasedlozini uyamthenga ukuthi abe ngaphansi kwalesi sibongo sala ekhaya. Ngimbulalela umfowenu, umbulala kanjani umfowenu? Shuthi umfowenu uma ngabe kuphazamisile uyambulala yini? Kunalokho nqamla phela lobo buhlobo, mbusele kubo zibuye bheke iy'nkomo akuhlawule futhi. Yabo-ke uyayizwa leyo nto. So-ke bafowethu le nto le isebenze le nto ya, futhi ayakhuliswa njalo amapipi nina, ayakhuliswa. Sokhuluma ngayo ngelinye ilanga, ayakhuliswa amapipi. Khulisana amapipi madoda, heyi ngeke ube ufika namapipinyana amancane angathi ikru, no. Faka ipipinyana ingane yabantu uzwa ngathi uthi ungathi ufake i-toothpick endlebeni, no. Ya kumele ukuthi uma ukhipha ipipi kubonakale ukuthi ukhipha ipipi, ungalikhulisi lize libe ngangelembongolo, no, libe lingane kahle. Ungafiki lana unocicane wepipi inganeni yabantu uzoyithunuka, vele izokujolela. Kumele ukuthi ngelinye ilanga ingane ikutshele ukuthi ungilimazile ya. Hayi le nto yena yokukhiphana nama-9 mm, uyachama ipipi lilingana nezipha, ubonakala ukuthi uyachama okanye uyanwaya, no. Kumele ukuthi uma ngabe ukhipha ipipi kubonakala ukuthi uyachama inkuzumalanga. Uma uqeda ukuthintitha kanje uthi ubuyisele eplukweni, uma ubuyisele eplukweni ungathi uyadunusa kancane, ligoloze ukubuyela. Hhayi ukuthi ufake ipipi elingangozipho uqeda ubuza intombi wena ukuthi ingenile. Hawu kumele intombi ukuthi uyalifaka uyibone yona emehlweni ukuthi iyalizwa-ke manje lingakangeni, ithinta la emathangeni, ubone ngayo intombi qhaqhazela amadolo kanje ya, ngento eyibonile, ngiyibone ngephutha ngesikhathi ukhumula ukuthi mayiwabo nanga umuntu ozofaka iwisa. Hhayi le nto yokuthi ukhipha ipipi ngathi ukhipha i-toothpick, ngelilanga aze abambe izipha efuna ukubamba ipipi ubambe izipha, hlampe ipipi elikhulu kanje kududuza, no. Kumele ukuthi umfazi bafowethu uma ekubona kuhloniphe ngepipi lakho, ngethuluzi lakho, hhayi ukuthi umfazi ukhipha ngathi ukhipha i-pex. Hayi ayikho right le nto. Kumele ukhiphe igiya le-Ford Ranger, into ebonakalayo ukuthi ya le nto ngeyomsebenzi. Awukhiphe ipipi, ukhiphe ipipi ngathi ukhiphe into yokufaka odongeni, no. Ipipi liyakhuliswa madoda.